Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Mkhosi Nophile. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Thank you very much for tuning in. So, guys, please kindly subscribe if you haven't done so. Subscribe up, but if you have subscribed, please do like a video. Balekile ukuthi enye video oyibukayo, please like it. That's very, very important. No, share again, you guys. Please do share to other people my videos. It does help a lot. Now, I want to talk about Somizi. Kule video. In fact, let me say I want to talk about Tamara. There's this Tamara girl that has been trending kula malanga. Tamara obhizi ngokuthi great abantu besifazane in favor of men. Asithi nje Tamara is just using amadoda ke okunyaza ngizosebenzisa igama elithi ukunyaza. I do not know if li right ke kodwa ngiyolisebenzisa. Yazi ukwehlisa abantu besifazane isithunzi angazi noma singathi mhlambe usukufuna ukubukwa ngabantu besilisa mhlambe bazokufollowisha abaningi. I'm sure abam DM ayo ugere ngabam DM abafaka imali phela ugere. I'm sure she was just looking for money, maybe money and fame. Ngizosho kanjalo mina nginandaba nozofika lana ezothi Team Tamara ntontoni hey but yini ke value mamela kabangena value like people are doing there on TikTok. Ungakhomenta uxike uTamara kuthiwe hayi ngoba uTamara eshaye khona shukuthi nje awuna value ngoba yikho phela ugirl akushoyo ukuthi like ufanisa abantu besifazana like laba sebeke bathola ingane before ngiyamangala ugirl ngoba naye unayo ake bathola ingane before abangashadiwe, you know what I mean, athi usukungasena value like mangabe usunengane, let's say 2 or hey guys, lo sisi lona like she's so young and beautiful. For me Tamara, she's very young and beautiful, but ke mntakabawo angeke ngikhulume okungaphakathi kwengqondo ngoba ay girl mntakabawo babhiza abantu abesilisa bayiqhenya ngaye, bayamthanda, bamfollowisha baze bamthumele nemali, abamthumela imali sizokuthi abantu bavele bethi uyawudlala yini uCapitec bathumela uTamara imali simply because usebenzisa abantu besifazane to get to abantu besilisa ngokwehlisa isithunzi abantu besifazane. Kanti guys ngicela ukubuza ukuthi like mangabe usunengane 1 or 2 whatever it is ukuyale usukungasana value like njani mntakabo. I do not get it, which means phela nabantu besilisa ngoba phela bahamba bezala lapha nala, you know, futhi badampa ingane zabangazonda and all that, but banemali zokunikeza uTamara. Fica umuntu ingane zakhe zilambile, but you've got money to go on TikTok to support someone ngoba ukhulumela amadoda and then babhizi basende imali lapha na TikTok. Ufice nje umuntu like you've got family unabantwana labo ngabondle. Guys, like honestly hayi lo mntana lona guys like akakhuze inkinga ukuthi like mangabe ukhuluma against kuthiwa ke yavele ngoba ushaye khona phela shothi asina value nje silana. People do not know how let me just say single mothers abantu besifazane nje asisho nje baby mama njengoba ke sibizwa and all that. Those people are very very hard workers. Abantu abasebenza nzima, usebenzela ingane zakho, uhustle day in day out. Ungabi nangindaba ukuthi kuzothiwa yazini sinama baby mamas lesithi nje ama single mothers, you guys ezikhundleni eziphezulu ngale ngaphandle singazi Tamara, you know, like ngeke ngazi umuntu ukhona obhala comment wathi girl, do you realize ukuthi ebantwini labo ukhuluma ngabo uthi abana value ntontoni kuzolimaza like into yokuthi kusasa uthi asimhlawumbe uyothenga eshop or uyofuna umsebenzi or kulezo ndawo nje eziphethwe ngabantu. Do you know abantu besimamela labo baseyikhundleni eziphezulu kanjani emsebenzini la ngaphandle baphezulu kwamadoda balaphezulu. Usufika ke wena usutshela abantu ukuthi abana value ngoba bangama single mothers banengane ngathu since ngoba phela she's after those. Kushuthi umuntu nje alright owesifazane nje umuntu ongakathola ingane sithi mhlawumbe mangabe usunengane kusiyale kushuthi hayi ngempela usena value. So mengavuka kusase siya esitolo eyothenga aseve umuntu osifazane, the single mother that hustles that much, so much, asebenza kanze or uyefuna umsebenzi angene kwe company iphethwe ngumuntu wesifazane oyi single mama, usuthi angawuthola umsebenzi noma ngabe efika lapha emathilini nje kuna labo ama tellers like people who are saving nje abantu abangena value ozothi ufika wena endaweni wena kwamela ukuthi usave weyibona yet ubatshela ukuthi abena value.
asithi nje uyenkampanini ethile uyofuna umsebenzi, ufika uthola umsebenzi, imanager yalapha ngumuntu wesifazane oyi-single mother of 3, mother of 4, ntontontoni. Usho ukuthi ungawuthola wena umsebenzi, asithi mhlawumbe utholile, ungabuye usebenze kahle. UTamara and unengqondo efana nezikaTamara bafethu, abantu besimame baphethe la ngaphandle kuma-companies. Kuyo yonke indawo uthi uyangena nje kuphethe umuntu wesimame, umuntu wesifazane labo kuthiwa abenavelu. Because they are hustlers, like they are mothers of 2, mothers of 3, basebenza kanzima, banandaba namadoda, phela balaxazwa ngamadoda. Angithi yona into amadoda ahambe yenza, bayalaxaza. Usuthi kusasa uma ungasashadiwe unengane zakho uzondlela abantu abakuthiwe woTamara awunavelu. Ebese funa ukuyongena yena uTamara kusasa kuleyo ndawo leyo okuphethe khona umuntu wesifazane ongenavelu. Ucabanga ukuthi izinto zingabuye zimhambele kahle na? uTamara ugeli njengoba eyincengele emadodeni ababhizi abantu uyincengele emadodeni nje guys, like the women are pissed off. Lo geli akakwazi ukukhuluma bafethu, nalabantu nje ababehind uTamara guys nje ni right. Ungabeza lapha sebethi team Tamara yo bavele bathele paraffin emlilweni ovuthayo. Ngithi we guys, lo mntana lo so ukhona ke umuntu ofana noSomizi oye wa voice lapha na TikTok, ngizothi ukufaka ivideo yakhe lana omamele ubekhuluma uSomizi wathi ayishema, I'm disappointed kulo mntana lona. Bakhona abantu besilisa aba against uTamara, but those who are behind her babhizi bathumela imali zengane zabo kuthi uTamara useyenze imali laphana on TikTok, imali azireceivayo ugirl. Hayi girl, uma ngabe impela your plan was to make money, hayi uyenzile girl leyo mali, but using women like you wehlisa isithunzi sabantu besifazane nje ukhulumela amadoda okuyiwona alaxaza. Labo bantu labo bathethisayo wena ubatshele leyo nonsense leyo, badigradwa yila madoda lahamba nje elala nala ehamba ezala nala futhi nje abondli nokondla. Bese kufika ke uMr Tamara ezothi wena nje ngoba washe indoda nje ngoba ushuthi umusungu mother of 2, mother of 3, ntontoni sokungasena value. Ine value yini yona le ndoda le esikushile nezingane? Ibuyizala ihambe iye le, ifika izala ihambe iye le. Does he have a value? Ngiyabuza nje bafethu bengizibuzela, but ke nawo Somizi asimamele uSomizi ukuthi uthini ngoTamara. Okay, anyway, akushuthi ke ivideo kaSomizi I will have it on my next video, since ke ngoba lena isiyaba inde kakhulu. We cannot have that long boring video, but anyways, thank you so much ukuthi ubuka ivideo. Usho ukuthi ucabangani ke ngalolu daba lukaTamara olutrendayo nowadays, njengoba ngizilo sokuthiwa abantu bahambe bayovuma undulula ke i-account, TikTok account kaTamara yakudala esenza lezi zinto agxeka abantu ngazo on this other account ayisebenzisayo. Kusho ukuthi ukhuluma ngezinto yena asezi-experiencile, that's why ekhuluma kanjena nje, which means ngizwile ukuthi unayo ingane, since ekhuluma ke ngabantu abangena value nje, kusho ukuthi naye akanayo ivalue. Nalezi ezinye akhuluma ngazo nje naye uyiloko akhuluma ngakho, which means mhlawumbe she's trying to teach or she's trying just to make money out of men. Sizwile ukuthi useyenze imali enkulu kabi laphana, amadoda ke amsendelayo ke imali bembonga for being the speaker of the men, those who do make women be unvalueless. Angazi ukuthi ngoba phela yibo phela abahamba belaxaza ingane zabantu bezale sebeshiya ingane futhi bengazondli. Uthi usathi yamuva on yokomunye umuntu mhlawumbe uzothola ke umuntu ongcono naye abuye enze the same thing. So labo bantu ke okuthiwa ke abantu besifazane abana value njena basuke benziwe yiwona amadoda. Manje uthini ke uTamara? Uthini ke uTamara ngalabo abantu bakheke abamsendela imali manje njengoba ejabula komnandi kunjena, ngoba ibona ebenza ukuthi abantu besifazane ke besale beyilokhu yena kushoyo athi usuku ungena value into ekanjalo. Kusho ukuthi abantu besifazane bathandana ngoba befuna imali. Hey, ungasebenzele yakhe imali into. Abantu besifazane they are out here working for their own money. They are out here working for their own money. Ungaziye kuma companies akho kuphetha abantu besifazane baphetha amadoda. So ugela sazi ukuthi ukhuluma ngayiphi yena. Mhlawumbe she's got a group of people that she's talking to. Ngoba nalazo ngena khona ugela uzofica kuphetha abantu besifazane, those mothers of 2, mothers of 3, mothers of what. Laba batshela ukuthi abana value. Bazokwazi ukusebenzisana nayo girl. Akabe careful ngezinto azenzayo, ngezinto azishoyo emphakathini ethi ngoba ukhulumela amadoda ngoba uyazi amadoda bazombonga. I do not
but no, since nje bemthumela imali kusho ukuthi bayambonga nje for speaking for them njengoba kuyibona abahambe belaxaza abantu besifazane besenza umathanda bengcolisa igama labantu besifazane. They've got their supporter Tamara and futhi bayajabula. Kodwa ke siyabonga ngoba akusiyibo bonke bakhona abantu bethu wentombazana akuhlukane nje namakhosikazi wethu, hlukana nje nama-baby mamas wethu, hlukana nje noma bengane zethu ngalowo dodo okukhulumayo. There are those men who are men enough to stand up for Tamara bethu udoti lo okhulumayo. Kodwa manje ngiyazibuza omunye ubeshilo wathi labo who are behind uTamara yizo lezi zinto ezingondle ezihamba zizala everywhere ngoba amadoda angempela enza into right abekho lapha esayidini la kaTamara, but laba bangondli abahamba beyenza ukuthi abantu besifazane bengabi na value yibona abalapha kuma inbox kaTamara bebhizi bemsendela imali yethi bazela ingane out, umuntu uzele nga5 with different mothers. I'm sure naye nakanayo ivalue makunjalo ke mangabe sekukhulunywa ngevalue kusho ukuthi naloyo muntu naye akanayo ivalue. Yethu nesibindi sokuthi ethi engondli ingane zakhe akwazi manje ukuthumela uTamara imali athi hayi siyabonga weTamara. Bayazi ukuthi bakhulumela nje bakhulumela udoti, you know what I mean, bakhulumela udoti, that's why bekubonga nje bazi bakuthumela imali nje girl. Bayazi ukuthi ubakhulumela nje ngoba kodwa udoti lo bawenzayo yibona phela bayenza lezi zinto kubantu besifazane. Kodwa amadoda ngempela siwabonile akhulumile siwazwile. Girl, stop what you are doing ngoba nje ngempela ingozi ugele lento ayenzayo. But anyways ngizofaka ivideo kaSomizi on my next one ngoba le isivele yabande kakhulu. Thank you so much ukuthi uyibuka ivideo, like, usubscribe, ushare ke sobonana kwelandelayo. Bye.